ngokukhulu ukuzithoba ngibingelele inkosi yakithi kwaMandlakazi ephakathi kwethu umongameli wethu
iqembu lenkatha inkululeko yesizwe, amalungu eNational Council onke, usihlalo wethu baba Mashubane lungu le district, ngibingelele ocomrade bonke sanibonani. Ngizokweqa kakhulu nje ngikwenze kube kufishane singakakhuleki. Ngiyathanda ngesibuke kancane nje izwi lenkosi encwadini kaIsaya isahluko sika 46 siqala endimeni yesine. Ngizofunda lona kuphela la khona efundeka khona kanje: noze niguge nginguye, yebo noze nibe zimpunga, ngiyakunthwala ngikwenze lokhu, futhi ngiyakunentshatha, yebo ngiyakunthwala nginikhulule. Amen. Ilonazwi lenkosi namhlanje engithi uma kukuhle kangaka namhlanje la eZululand yethu noma la kwaNongoma la khona athi umpangazitha kungena umthimba, ngibona sizokhuleka bekufanele simbuke uNkulunkulu la khona akhandise ithembiso sokuthi siyoze siguge esithwele, siyoze sibe zimpunga esetshete. Kuhleke lokho ngalesi sikhathi ngoba mangimla kuthiwe ngukubuthelezi, ngibona uNkulunkulu etshatha abazali bami ngingakazalwa 1975 ngingekho, wabatshatha ngaze ngakhona, namanje utshethe mina, nanamhlanje sitshethe sonke. So ngibona kuyisethembiso esihle, nancane namhlosi ngabo bebahle ngizothandaza ngithi hayi noze niguge uNkulunkulu enetshethe, niyoze nibe zimpunga. Iqembu lomntwana okwaphinda ngene liniphethe, iyona ndawo lakho lokumele sibasha sime khona, namhla sibadala sime khona, ngoba kunesethembiso. Emva kaMose ukhona uJoshua, emva kaMose ukhona uJoshua. Simbonile uMose esihola umntwana okwaphinda ngene. uMose waleli qembu lethu yenkatha inkululeko yesizwe. Emva kwakhe ukhona uJoshua. Othi-ke mayefika uJoshua athi incwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho, kodwa qina umispeed. Namhlanje semkhuleka, angizukuthatha isikhathi eside, kodwa ngizothi comrade kuthina sonke komakoti bethu ikhona indoda ethwala nayo, okwenu kukodwa ukuqina simi speed. Ake sikhuleke. Baba wethu ongcwele, ongiyise wenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu wethu omnjalo, dwala lensindiso yethu. Emva kaMose wamletha uJoshua, bahamba isikhathi eside neminyaka emide belamba endleleni. uNkulunkulu awukhona ngesethembiso. Nali iqembu lomntwana moyo oyingcwele ngalesi sikhathi sesihambile iminyaka emide lesikhathi eside, sithi mana nathi uNkulunkulu wethu omuhle, mana nathi indoda yempi, mana nathi mafungwa ngajiki, mana nathi sonini nanini, mana nathi nangalesi sikhathi uNkulunkulu wethu omuhle awunayo injabhiso uqamba masu, nala kubekwa khona imgoqo namatshe wena uyawasusa amatshe endleleni. Nathi iqembu elithandwa ngabantu lisusela amatshe endleleni, susa imgoqo, susa izitha, susa ngisho amabhubesi. Moya ingcwele inhliziyo ezimbi siyayala sikulo mcimbi ngalesi sikhathi, simema wena omnjalo uNkulunkulu wesethembiso manje naphakade. Amen. Ngalokho akade kusho uShenge ukuthi emveni kaMose uNkulunkulu wapha uJoshua amandla. Engikuthandayo Mashobana namhlanje umfundisi uyasikhumbuza, kodwa khona lokho akakushoyo ke ngasekugcineni uNkulunkulu ayilokho ekusho kuJoshua athi qina Joshua, angikuyalile na
uthi mina ngizoba nawe bese ethi qina. Namhlanje ke Bulawayo sisho njalo, qina sisemva kwakho ngokupheleleyo nje. Ngaphandle kokuchitha isikhathi bo comrade ngizocela umntwana usibeke osihlalo wombutho wabosifazane. Ngoju sithumile wathasiyobalanda, wathasiyobalanda. Ngoju sithumile wathasiyobalanda, wathasiyobalanda. Wathasiyobalanda. Amandla, amandla. Osibisiwe thina, ololo mama, ololo mama. Osibisiwe thina, ololo mama, ololo mama. Wasibizungoja savuma, ololo mama, ololo mama. Amandla ayanganizwa. Osibisiwe thina, ololo mama, ololo mama. Owasibizungoja sasabela, ololo mama, ololo mama. Owasibizungoja savuma, ololo mama, ololo mama. Amandla, viva IFP, viva. Iyaphi indlovu, iyaphi indlovu, iyokwenzani? Wathinta inkatha udakwe yini? Uthinta inkatha udakwe yini? Ubedakwe yini? Ubedakwe yini? Ubedakwe yini? Akasithatheni imikhonto, abathathi imikhonto. Wenzizwa, wenzizwa, wenzizwa. Osemgungundlo fakashongo njalo. Emgungundlo fakashongo njalo. Kodwa wawuyapho wenzizwa, wawuyapho wenzizwa, wenzizwa. Akasithatheni imikhonto, akasithathi imikhonto. Wenzizwa, wenzizwa. Siyabonga. Ngicela ukubingelela Nyambose osiqondisela uhlelo namhlanje. Ngicela ke sithuleni ke silalele. Ngiyacela nje kulabo comrade laba ya silalele. Ngiyakhuleka kumhlonishwa umengameli Bulawayo, inkosi yesizwe sakwaMandlakazi Mageba, nesithobekayo ndaba ezithu kuba sibe nawe. Bangazitha usekela kaNobhala Jikelele
eqenjini le-IFP nobuye abe yilunga lePhalamende. Thabizolo ilunga le-National Executive Committee nobuye abe yilunga lesishamthetho KwaZulu Natali. Amalunga e-National Council onke akhona. Amalunga onke district. Amalunga eyingi. Unongoma, uLundi, abaqulusi uPhongolo neDumbe. Abahlonishwa omeya. Umeya waseMtuba, umeya waSondini, umeya wabaqulusi, umeya wasoPhongolo, o-deputy mayor, o-speaker, amakhansela ahloniphekile, abantwana baseNdlunkulu, oyihlalo bamaziko ngoba yibo ababalulekileyo, i-administration ekhona, uBulawayo kezinye ithakazelo zakhe usobakhethile. Angibingeleli yena kodwa ngibingelela osobakhethile ngoba namhlanje bakhethile. Bala ngoba bekhethile. Ngiyanibingelela bafowethu. Bulawayo wamemezake ngotsha wathi asiyivule iminyango. Kodwa ke sesivula yonke into ke ngoba neminyango usuku bemncane. Sivula namafastela manje. Nalapha kuma ventilator siyawakhipha ama ventilator siyavula. Ngifisa ke Nyambose uqala ngokubika ukuthi njoba sihlangenela namhlanje eZululand eyinsukwini ezintathu ezedlule eBulawayo sibese sixosha imbiko ethi sesishiwe ikhansela lethu le-IFP ebaqulusini ubaba uZungu obesiphathele uWard 23. Kodwa ke futhi ngisakhuluma ngodatshanyana olungemnandi fisa ukuxolisa Bulawayo ukuthi emgqigweni kukhona laba abakhulumayo ake nimeni nabamanzi akekho umuntu owayo izulu alibaleke ake nime kancane ngibuka wena njengoba ngithi mana nje awumile Bulawayo egameni leZululand sifisa ukuxolisa ukuthi kulomgqiqo ohamba ngawo asenzanga kahle ukuba sehluleke ukuvikela iwodi lethu oPhongolo. Siyaxolisa Bulawayo, siyaxolisa, kodwa siyethembisa ukuthi sizolungisa ngoba sisitholile isizathu. Namhlanje na ke Bulawayo umhla ka27 April lapho khona iqembu le-IFP kusukela ngo1975 onke amaqembu evala umlomo lakhuluma lalwa lazabalaza lizabalazela inkululeko kwaze kuba ukuba amanye amaqembu avala umlomo iyavulwa imlomo. Kodwa Bulawayo kuthema inkululeko sesiyibuka la iduzane ngokuthi iqembu le-IFP lalingeneme ngoba isakhiwo sesikhashana sezwe sasingacacisi lutho ngokuthi amakhosi ayobamba liphi iqhaza kuhulumeni omusha wentando yeningi ezayo. Lokho kwaphoqa iqembu le-IFP ukuthi
limemezela ukuthi alizukulungenela ukhetho. Kodwa ubuhlakani be-IFP ngoba i-IFP boComrade nineni ngosobakhethile nisikhethile namhlanje. I-IFP ingokhelekele kwezokuxoxa. I-IFP ayikwesabi ukuxoxa. Amanye amaqembu abaleka emgwaqeni ashisa amathayi, i-IFP ayikwenzi lokho. Ngesikhathi zifasile izinto kwakunengxoxo, kodwa emveni kwengxoxo sekufike abalamuli bamazwe ababeholwa uProfessor uWashington Okumo owayisuka eKenya, wayeluleka kahle i-IFP ukuthi lingenele ukhetho bakuzochitheka igazi. Ngomhla ka-19 Bulawayo kwaku 3:30 ntambama 19 April 1994 yamemezela imbabazane kaMahaqe yahaqa amadoda emasendeni. Lwamemezela usuku loluyibunubuna abathe balibamba ngapha lwaphuma ngapha. Amemezela amabhanga walingana nawabafokazana. Ayisethi inkathi yalungenela ukhetho. Yingakho-ke Bulawayo nathi silubungaza usuku lomhla ka-27 April ngoba yalalelwa i-IFP. Sihlangeneke Bulawayo ngalolo suku namhlanje. Kodwa futhi sihlangenela i-IFP igubha iminyaka engama-50 ikhona. BoComrade nineni sijoyinayo enisuka ku-ANC, ku-EFF, ku-NFP, ku-MK Party. Namhlanje i-IFP igubha 50 years isendimeni yezombusazwe. Yuhambo lolu boComrade olungakaze libe lula. Lo 50 years of jubilee unyaka wesibusiso. Kuzoba seyindebeni zethu njalo ukubika ukuthi enkolweni yamaKristu uMose wabakhulula abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe, kodwa kafikanga nabo eKenani. uMose ubahole 43 years abantwana bakwaIsrayeli ebasa ezweni lesethembiso. Umntwana okwaphinda ngene iqembu le-IFP ulohole 45 years. Ngakho-ke asihlonize ukuthi umntwana ophinda ngene ube uMose. Kodwa bathema iKenani sebelibuka kanjeya zasinda ingalo zikaMose. Umntwana usifakile kuyinkululeko, kodwa boComrade nineni sijoyinayo asikafike enkululekweni yomnotho, silambile. Manje ke sithathwa-ke uBulawayo. uBulawayo-ke yikho simbiza ngoJoshua ngoba abantwana bakwaIsrayeli bafika eKenani sebehamba noJoshua. Kodwa ngesikhathi sempi akazi uJoshua ayithathele ikhali alwe nempi ayibheke kuMose. Kodwa uJoshua wayibamba ingalo zikaMose ayiphakamise ukuze impi inqotshwe. Hayi boComrade, uBulawayo uhlala esihlalweni ngo-2019, kodwa akaze inkathi ingahlaselwa. Kodwa akazi uBulawayo aphakamise ikhali. Ibithi miqhamuka impi uBulawayo abamba ingalo zomntwana okwaphinda ngene, athi nansi impi umntwana okwaphinda ngene. Siphakama ingalo ikaMabhange inqobeka impi. Uma engasekho umntwana okwaphinda ngene njengoba kadesha umphathi wohlelo, uJoshua ebhekana nezinkinga
wabheka phezulu wavela uNkulunkulu walokho eshilo wathi qina Joshua ngizoba nawe namanje ke Bulawayo sithi qina uNkulunkulu uzoba nawe qina uNkulunkulu uzoba nawe namhlanje na ke njoba nibona kunje Bulawayo ekumemezeni kwakho ukuthi akuvula iminyango bangena abantu bazojoyina iqembu lekatha senze lokho namhlanje na ke lolu suku olukhulu kangaka sizokwemukela nanka amalunga amasha sha azojoyina iIFP yikho bangazithi uthe abahlale phansi ocomrade beIFP bame ngenyanga ngoba sizomukela amalunga amasha hayi fake nibatshele nalabo abakhuluma ku social media ukuthi akuyona ifake asifake la asifake ngoba kusimine ngethula inkulumo bengizosho nje ukuthi nimukelekile nonke kodwa inhloso ukuba sizomukela amalunga amasha kodwa ke Bulawayo ngiyacela nje ngihlephule nje imizuzu emibili bo comrade uyinkingi umuntu ongawazi amandla akhe ukuthi angakanani ngikhuluma no comrade laba beIFP laba basha Bulawayo uzokhuluma nabo njengamanje bo comrade iZululand asutholanga u50+1% asiphethe iDumbe asuphethe uNongoma abaqulusi asibaphethe ngo50+1 kodwa umkhandle siwuphethe ngo50+1 ulundi ukuhamba kwewodi Bulawayo elihambe 2 weeks back lenza ukuthi iIFP isuke ku15 beku14 besizitha isuka ku14 ziya ku15 angikwazi ukungayisho leyo kodwa into baholi Nkosi yesizwe engikhathazayo ukubona ocomrade beIFP benamahlombe amakhulu bekhukhumele bakhukhumele kodwa behluleka ukuphakamisa umasipala bo comrade ngaphandle kokuthi kube khona ocomrade akade bengamanye amaqembu bejoin iIFP ngeke sifike ndawo noma wena ungabona sengathi unawo amandla unawo namanga kodwa abantu abazosenza sifike la sifuna ukufika khona yilabo comrade abagqoka igibhe ezibomvu eziyelo ezihlaza eziyi-orange iprovince Bulawayo siyiphethe ngo50+1 ukuze siphathe iprovince ngo50+1 ukuthi thina abocomrade esiyi-IFP sazi ukuthi amandla sinawo awanele fanele sambe siyofuna abanye abazokwenza ukuthi amandla ethu enele siyamcela ke bo comrade kuzo comrade basijoyine fanele kuqale thina sinciphe
kuqale thina sizehlise, kuqale thina sihloniphe, kuqale thina simamatheke. Ngiyazi ukuthi abanye kulukhuni ukumamatheka, kodwa uzame nje, ngoba lokho kwenza ukuthi umuntu ongaphandle akwazi ukungena ngaphakathi. Bulawayo sisemva kwakho, uwe ozoba umengameli we-IFP futhi, ngoba ngiyabona ungathi khona abakuzwa kancane lo, ngcono ngithi ukwengeza. Bo comrade ubulawayo ozosihola, ongathi akakabuzwa lokho kumthinte kancane ngendololwane, uthi nanti udaba. Mina ngikhuluma ngobulawayo, ubulawayo ayimini impela, ubulawayo ozosihola. Uzobona wena ke Bulawayo ukuthi usihola noba. Bulawayo kunamagama nje umntwana okwaphinda ngene awasho esevala ispeech sakhe, wathi Bulawayo Ngotsha mntana enkosi, ngiyabonga ukuthi uvumile ukuthi uzowuthwala lo mthwalo. Akusho mina, kusho umntwana okwaphinda ngene, kusho ukuthi umntwana wayenokusola ukuthi lo mthwalo uyasinda, uNgotsha ngahle angavumi ukuwuthatha. Manje kuBulawayo ke wavuma wawuthatha. Kwasho umntwana nathi kodwa bangazitha sesiyabona ukuthi umbabazana yayikhuluma iqiniso. Bulawayo ungangawe lo mthwalo uzowuthwala. Sihole Bulawayo. Viva Bulawayo, viva. Ngokukhulu kweyithoba bangazitha cela ukusukumisa induna inkosi usekela nobhala jikelele sihlalo weportfolio ukuphathiswa kwezomhlaba azosethulela umengameli. Noma ngembuka onke amagwala sizokulandela, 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 sizokulandela. Noma ngembuka onke amagwala sizokulandela. Noma besikwazi, noma besithubula, noma besibopha, noma kunzima, sizokulandela, sizokulandela, sizokulandela. Noma kunzima, noma besikwazi, noma besithubula, noma besibopha, noma kunzima, sizokulandela, sizokulandela, sizokulandela. Noma kunzima, noma besikwazi, noma besithubula, noma besibopha, noma kunzima. Amandla. Comrade mphathi wohlelo uNyambosa,
ngicela sithuleni umsindo laba abakhulumayo ngabantu abazela ukuzoxova lo mcimbi wethu ngoba ngeke umuntu asuke ekhaya abesethi uzoqala indaba la ithendeni akukhona kubo la akazi ukuthi ukhuluma nobani ngaphandle ukuthi ufuna ukuxova lo mcimbi wethu unesilungulela nje sixakile umthinteko seduze kwakho athula umsindo Hlonishwa umphathi ohlelo uNyambose Mhlonishwa Ngotsha mongameli wethu Ndabezitha umntwana omkhulu waseBhanganoma nenkosi yakwamandlakazi inkosi ehambisana nezinduna zayo ngibingelele abantwana basendlunkulu ngibona umntwana wasonkweni ongusomlomo wethu emkhandlwini wethu eMajuba abantwana basendlunkulu bomuzo wenkosi yakwayiphethe nabo bonke abantwana benkosi abakhona ngemizi ya inkosi ngokwehlukana kwayo amalungu eLC akhona Tabizolo ngicela ukuthi ngoba bafowethu isikhathi esambile ngisale nami sengicasha ngaphansi kweprotocol ebisiyenziwe ngabaphambi kwami ngokuba babingelele ngokwezigaba zabo ngakho ke nginibingelela nonke bafowethu angisona isikhulumi sosuku futhi angizukuma lapho 5 minutes kuphela ngoba isikhathi sonke sizosinikeza sizolalela umholi wethu uNgotsha kodwa ngiyafisa ke ukuzimelela nami kulokho kusho uMashobane ekuthenini okokuqala sigubha iminyaka engama50 inkatha yasungulwa ngithokoza kakhulu Mageba umntwana omkhulu waseBhanganoma ukuthabe khona kulo mcimbi ngoba nangaphandle ukuthi sikhosele ngaphansi kophahla lomzi wakhe kodwa phela umntwana sikwakuzinqalabutho zeqembu zenkatha yenkululeko yesizwe ngo1975 yibo bengamashoshozela besezinsizwa bengamabhungu besanda kuthatha ebukhosini ababegijima la phakathi komphakathi la phakathi kwesizwe sawo nezinduna kubunjwa iqembu lenkatha la emva kwethu kukhona isikole kuthiwa kuseBukhalini Nasia kwakunothisha omkhulu khona uthisha uNdwandwe esasimbiza ngethole owayeyishosholozela entsheni ngendlela emangalisayo akukho la ephutha khona uyena omunye wabantu abakhe iqembu lenkatha la kwaNongoma libe indlondlolelela liyiyo ekhathe iphambili ngakho ke ngithokoza kakhulu Mageba ukukhona bakho masigubha leminyaka ewu50 umntwana bephakathi kwethu njengezingqalabutho ezakha leli qembu ngiyafisa futhi ukusho ukuthi namhlanje umhla ka27 esakhululeka ngawo ngo1994 ngaleso sikhathi bangapha abantu abangawufuni lo mcimbi bangapha nje sengizobakhumulisa izigibha zeqembu lenkatha ngoba bagqoka into engabafanele ngalolu suku la kwaNongoma ngo1994 yayiphekwe ngomhluzi wena lwafika singasabazi ukuthonga ndabezitha mphathi ohlelo
lwafika singasabazi ukuthola kwathi lapha kubalwa sengimemezele kungakafiki ukhetho sengimemezele ngasho ngathi inkatha kaNongoma izowina ngo99.99999% kwakubalo khona enye indoda yayikhona yayithizo zama ukumelela inye iqembu kubalo iqembu ke elinombala kodwa nje kunesilimazo kwi-emblem yayo angifuni ukulisho ukuthi kodwa nje i-emblem yayo inesilimazo sewungayibonela ke kwabalwa angazi amabhokisi ayimangaki lokuthiwa nje IFP yakhuphuka intaba yangangebombola yangangodongothuli yangangomncwembe yangangesigwegwe yangangokahlamba ngithe ngibona indoda esithi sekusile ngibona ngathi ngisawulala sawina 99.999% kaNongoma ngisho ukuthi ke sihlangana namhlanje kulokho ngabe ke ngilibhimbi ingotsha ningasasho mase ngihlala phansi ukuthi kuyayihlukumeza inhliziyo yami mangibuka lapho ngibuka manje ngoba mangathiwa nje kusasa ngivukanga angazi mina ukuthi ngafike ngithini kumntwana ngingasho kanjani ukuthi uNongoma asiwuphethe ngingafike ngisho kanjani ngingasho kanjani phambi komntwana ukuthi ngibuye emkhandlweni ophethwe ngamasela aboshiwe siphethwe ngamabhanditi aboshiwe siphethwe into engakazi yenzeke ndawo awukwazi ukuthi uyisuspect bese kuthiwa hamba uyokwengamela i-crime scene oyisuspect kuyona akukwazi ukuthi ngumabhalane oyasedibheni ngiboshelwe ukweba izinkomo bese kuthiwa ngiqhubeke ngiyoba umabhalane wokubala iy'nkomo zabantu engizebayo angikwazi lokho ukuthini angazi ukuthi kusho ukuthini ngeke ngabona amaphoyisa la kusazofanele akasichazele ukuthi isiphoyisa sesithini kanti umuntu oyisuspect uyabuyela yena yophatha angamela i-crime scene ngakho-ke sengihlala phansi baholi bala kwaNongoma bekhathi kule nyanga ngifuna iphele singayile ukuyobuza emantshini ukuthi sibuze kubashushisi uyayengamela yini isuspect i-crime scene aboshelwe yona na angithi sizwene sizophuma sihambe siyobuza emantshini nezwa nani enizosijoyina namhlanje ngifuna nifike nihambe nami ngizongiphelezela ngiyobuza mina sothi masisuka lapho siyobuza kumuntu okuthiwa umeya ukuthi uboshelweni sibuze kwispeaker uboshelweni waboshelwana wenzani enkantolo njalo kuyokwenzani yini bese kuphathe kuNongoma nomasipala
lo athi ugadile. Siyosuka enkantolo siye lapho. Zilungiseleleni ke manje oba ngizolusha usuku mashiya. Ngifuna ukusho manje ukuthi asiyile ukuyoncenga. Ngifuna ukusho manje ukuthi nakubashushisi sifuna asiyile ukuyoncenga. Sifuna ukuthi basichazele ukuthi what kind of justice is this? So it must be lapho. Bese sifake emotion of no confidence kubo bonke. Niyazwa yini? Apha amakhansela nongoma phambi sizana. Ngalelo langa so it must be lapho yobe sikhona incwadi. I-memorandum so ishiya kumasipala manager. I process. Ngalelo langa uma kukhona ikhansela phakathi kwamakhansela ethu asegwinye ithambo awabeqalela ukuhlanza manje. Ngoba ayikhonkoti nethambo. Ngeke sithi siyaphambili umuntu abethithiza kanti wenziwa yithambo emlonyeni. Ngoba somnyathela akaliphalazeki usuku lungakaphumi namhlanje. Angidlali njalo. Angijwayele nje ukudlala leyo nto. Ngoja angisisi isikhulumi sosuku. Bafowethu ke bengethula ke umhlonisha uNgoja ozokhuluma nathi kulomcimbi omhle kangaka. uNgoja akadingi wethula phakathi kwenu bafowethu bakwaNongoma ngoba umakhelana wethu ingane yomntwana ekhule phakathi kwethu. Uselandile kuMashobana umntwana wamshiya kithi uNgoja. Wamshiya kithi. Wamkhomba ngo-2017. Wade esibuza njalo nje umsombuluko. Ukhona yini phakathi kwenu? Kungcono ukhona uThabizolo ufakazi wakho. Ukhona yini mhlawumbe ubona ukuthi ngiphimbile ngokukhomba uNgoja? Ukhona obethanda? Kwanele wabona ukuthi simazivuma sengathi simumethe izambane. Elishisa wasethi asisho ngabanye. Angazi waqalelani ngami. But comrade Bangazitha isicathulo kwesifuna yini la ngathi awundawo sikhulu ngeke ngikwazi ukuhlanganisa. Mina engingakwenza nje ukusipholisha. Kodwa hayi ungena kuso. Basibuza ngabanye sathi cha. Cabanga ke so 2017 uze lo 2019 lo sabuzwa njalo. Lokhu sitheni thina? Cha. Akona yedwa phakathi kwethu osehambile noma oseshonile. Kwahamba yena umntwana kuphela. Ngakho akekho phakathi kwethu osengavukwa umoya. Angithi niyangizwa. Akekho phakathi kwethu osengavukwa umoya ngoba sekungasho ukuthi fanele sihambe sikhuphukele entabeni sobikela umntwana. Ukuthi nangu sibanibani wayehubhuza amanga kusuka ngo-2017 uma umbuzo ethi yena cha. Bese sikhuleka kumntwana sishunqisayo. Siyacela ndaba zethu ukusibonele yena. Sicela impela ukuthi akasibonele yena. Bese sidiye silalela ukuthi akaqali nokukhwehlela. Ngisho ukuthi ke ngani zakwethu nanga mhla ka 25 kuAugust 2019
umntwana kwasho lamazwi ashiwo ngumna wami uMashobane wathi uyabonga kakhulu uNgotsha waseyenza i-undertaking umntwana futhi agcinanga ngokubonga wathi ngiyokweseka ngize ngihamba ukushilo lokho kwenzile umntwana umseka uNgotsha waze wahamba uma kukhona othi umntwana wawu wrong kwakufanele ukhombe yena hayi akesule akungona shesha hamba ngoba sifuna size simkhumbuze ngoba hleze singamkhumbuzi kahle ngona shesha sule ababecabanga ukuthi umntwana wrong baphuma nenandinga kuthiwa ilokhu ayinandinga nadekho baphuma ababecabanga ukuthi sebe umngeni ongadunga ulwandle baphuma bakha ngazo NFP baphuma inkathi nendlela yayo yokusefa abantu abangadingeki abangena ngephutha yabasefa nje ngakho ke asifuni ke ukuphazanyiswa ngoba thina sazi ukuthi sikhule ngokuthi uma umntwana eseshilo kuthiwa umntwana usenjani sekhulumile umntwana ubani ozophikisa umntwana kusho ukuthi usendaweni wrong Ngotsha siyacela ke Bulawayo ukhulume nathi usithume Shenge viva long live the spirit of Shenge long live the spirit of Shenge long live siyabonga singahlala phansi kokhomulathi ngiyabingelela kumphathi wohlelo umfowethu uNyambose ngikhuleke enkosini yesizwe sakwamandlakazi ekhona phakathi kwethu sithokoza kakhulu Ndabezitha ukuba usihloniphe usiphe ithuba lokuba sizohlala kanye nawe sizokotha ngesikhathi sina lengxoxo yokwemukela abafowethu nodadewethu abazokhulisa umndeni weqembu lenkatha inkululeko ngiyakhuleka ngowesilo obekade khona phakathi kwethu ngikhuleke kubo bonke abantwana baseNdlunkulu abakhona phakathi kwethu oMageba ngibingelele kumfowethu uMncwango usekela nobhala jikelele ongethulileyo phakathi kwenu ngibingelele kumfowethu uMsimango ilunga leNEC ngibingelele kumfowethu uKhumalo usihlalo wesifunda iZululand ngibingelele wonke amalunga eNational Council akhona phakathi kwethu
Bingelele kuso sonke isigungu seZululand District, umbutho wabantu besifazane, umbutho wentsha, yikomiti elikhulu elihola umfowethu uMashobane, abahlonishwa omeya bethu, umfowethu uBhungane uNhlanhla kaDebe, uSotswebhu omkhulu ePhalamende elikhulu eqenjini leIFP, osekela meya bethu, osomlomo, amakhansela ethu athuliweyo, navela kuyo yonke imikhandlu ekhona phakathi kwethu, bo comrade amalunga eqembu lenkatha inkululeko, okuyinina izinsika iseqembu lenkatha inkululeko, abasebenzi bonke abeze ngothando, hayi ngesibopho sokuthi bangabasebenzi kule mikhandlu abasebenza kuyona. Angibingelele ke ngokukhethekileyo abafowethu nodadewethu esizokubemukela namhlanje, abavela kwiqembu leEFF. Sanibonani bo comrade. Abafowethu abavela kwiqembu lika ANC, sanibonani. Abafowethu abavela kwiqembu leNFP, sanibonani. Abafowethu abahola umfowethu Cebekhulu abavela kwiqembu leMKP, sanibonani. Namhlanje usuku olubalulekile, lubaluleka ngezizathu eziningi ezweni lakithi. Namhlanje usuku lwenkululeko, la bonke abantu baseningizimu neAfrika begubha khona iFreedom Day. Eqenjini leIFP lona unyaka obalulekile, la iqembu lenkatha yenkululeko liqhubeka njalo ngemigubho ka50 years, ligubha ukuhlanganisa iminyaka engamashumi 50 liseyiqembu eledlule esikhathini ezinzima, kodwa nanamuhla liseyiqembu eliyizwi labantu baseningizimu neAfrika. Sithokoza kakhulu wena Wesilo mntwana omkhulu waseBhanganoma, njengomunye weyingqalabutho ezazikhona ngo1975, nakuba umntwana okaphinda ngene owanibutha namlandela engasekho phakathi kwethu, kodwa wena Wesilo mawubona lokho kubona ngamehlo akho, uqina idolo ukuthi impela iqembu lenkatha inkululeko yikhaya labantu baseningizimu neAfrika. Namhlanje abafowethu
abafowethu abasuka kwiqembu le-EFF bahola umfowethu Nyambose. Namhlanje abafowethu abasuka kwiqembu lika-ANC bahola umfowethu Ndumiso. Namhlanje abafowethu abasuka kwiqembu le-MKP bahola umfowethu uTebekhulu. Namhlanje abafowethu abasuka kwiqembu le-NFP baholwa uQwabe. Kukhona ke laba abahlala ku-Facebook bethi sikhuluma mampunge, pictures don't lie. Izithombe aziwaqamba manga. Ngisho ungaphika kangakanani uthi akusiba abantu laba, kodwa isithombe siyakutshela ukuthi uqamba manga, yibo abantu laba. Ngifisa ukuqala ke ngokuthi namhlanje usuku lwenkululeko ezweni lakithi. Iningizimu neAfrika yonke igumba usuku lwenkululeko. Ngomhla ka-27 April 1994 ngingomunye walabo abama kolayini abade owayevota okokuqala eNingizimu neAfrika. Sibaningi futhi la endlini esingofakazi ukuthi lolo suku lolo kasixoxelwa ngalo njengenganekwane, kodwa salibona ngamehlo saba ingxenye yalo. Kuliqiniso ke ukuthi inkululeko eyayifunwa ngabantu abansundu eNingizimu neAfrika ayikakabi yinto abayibona usuku ngosuku yenzeka phambi kwabo. Uma abantu bakithi bengakabi nawo umsebenzi, inkululeko kubo ayikapheleli. Uma abantu bakithi besahlala ematshotshombeni emjondolo njengoba lina izulu benethwa belele, inkululeko ephelele ayikafinyeleli kubo. Uma abantu bakithi besifazane nezingane bese isisulu sokudlwengulwa nokubulawa imidlwembe, angifuni ukuthi ngabantu besilisa ngoba yithi abantu besilisa asikwenzi lokho, kodwa imidlwembe ehlukumeza abantu besifazane nezingane zethu. Uma abantu baseNingizimu neAfrika besabhekene nalezi inselela, inkululeko epheleleyo abakayiboni usuku ngosuku. Sinesibopho ke, angithi ke ngiyafuna ukuthi ke ngehlukanise ukuthi sikwi-Government of National Unity, akusho ukuthi siyiqembu elilodwa. Siyiqembu nje le-IFP eliyimele kwi-GNU. Sivumelene ngento eyodwa ukuthi asiyise izwe phambili. Yingakho amalunga ka-ANC sizowakhankasa njengoba siwemukele ezojoyina i-IFP ngoba asili iqembu elilodwa. Yingakho futhi ngisho namalunga ka-EFF, amalunga
amalunga e-DA, amalunga e-MKP sizowakhankasa ukuba azoba yingxenye yeqembu lenkatha yenkululeko ngoba ekugcineni iqembu elizophatha lelizwe yiqembu ka-IFP. Basazophika ngoba kusemanje kodwa liyeza usuku lwasekugcineni la lelizwe liyophathwa yiqembu le-IFP. Ngakho-ke uma sigubha lolu usuku lwenkululeko siligubha sinolwazi olugcwele futhi esingafuni ukulishalazela ukuthi abantu bakithi abakayifumani inkululeko epheleleyo nsuku zonke esho umehluko empilweni zabo. Ngakho-ke njengeqembu lenkatha yenkululeko ezingeni lomasipala esiphethe kubo, nabo meya bethu, nabo sekela meya bethu, nabo somlomo bethu, nanka amakhansela ethu, siyaqonda ukuthi sinesibopho ukuthi abantu bakithi baphuze amanzi ahlanzekile. Siyaqonda ukuthi sinesibopho ukuthi abantu bakithi izinsiza zikahulumeni kumele zifike kubo ziphelele zinjengoba ziwufisa kwabo ezweni elikhululekileyo. Sizoqhubeka njalo komasipala esibaphethe ukuthi kulabo amanzi angakafinyeleli kubo amanzi ahlanzekile afinyelele kubo, kulabo imigwaqo esezingeni engakafinyeleli kubo imigwaqo esezingeni ifinyelele kubo. Sizoqhubeka ezingeni likahulumeni wesifundazwe saKwaZulu Natal esiholwa yi-IFP ukuthi izidingo zabantu bakithi ezingakafinyeleli kubo asizukuyishalazela futhi asizukusho ukuthi akukho okungalungile. Sizovuma ukuthi kukhona okungakalungi okumele ukuba sibeke izandla zethu zombili sifake wonke umfutho ukuthi uhulumeni oholwa yi-IFP kwisifundazwe saKwaZulu Natal uyilethe inkululeko epheleleyo kubantu bakithi bazisholo bona ukuthi yebo sesinakho lo ingane seziyasebenza. Wonke umuntu onamandla okuvuka emsebenzini useyavuka aye emsebenzini ahola imali kuphela kwenyanga umndeni ukwazi ukuphila. Uma abantu bakithi bengakawuthola umsebenzi bonke sizohlala sinevuso ukuthi kukhona abantu bakithi inkululeko noma siyigubha namhlanje kodwa ayikakusho okupheleleyo ngoba basasilele ngemuva ngezidingo ababezilwela ngesikhathi senkululeko befisa futhi ukuthi bazibone zichumile ekuphileni kwabo. Ngiyafuna ukwedlula ke kulolu suku lwenkululeko yaseNingizimu neAfrika uma sengiphawulile lokho sengiphawulile ukuthi sihlangana ngaphansi komuzwa wokuthi sonke sinelungelo elilinganayo. Uma kuthiwa usuku lokuvota akasekho bandlululwa ngebala lakhe, onsundu, omhlophe, ngowasendiya ngokudabuka, ngoyikhaladi ngokudabuka, sonke ompofu ocebile sonke
ngosuku lokuvota sinelungelo elilinganayo ukuhamba siyosho izwi lethu ngevoti lethu. Ngeke ke lokho sikushaye indiva sikubukele phansi sithi akukho lutho okumehluko ukuthi kukhona inkululeko esayithola ngo1994. Yiqiniso ukuthi kwezomnotho ikakhulukazi abantu abansundu basilele ngemuva. Yiyona mpike le esizobhekana nayo kunoma yiliphi izinga likahulumeni esikulo, ukuthi abantu abasilele ngemuva kwinkululeko yezomnotho mabevuka ekuseni kufuneka bavuke eNingizimu neAfrika bethi impela ngisezweni elikhululekileyo. Yilesi sibophezelo ke ngifuna ukuthi ngisisho kunina bo comrade ukuthi iqembu lenu kunoma yiliphi izinga likahulumeni asizukukhohlwa zidingo zenu, futhi siyokuzilwela kuze kube ukuthi konke esuke sikuthembisile kwimanifesto uma siyokhethweni nikubone kwenzeka phambi kwenu. Namhlanje ke silakwa Nongoma ukuzokwemukela amalunga amasha omndeni weqembu lenkatha inkululeko. Indawo yakwaNongoma inesilonda enhlizweni zethu njenge-IFP bo comrade bawaNongoma. Mfisa ukuthi nje nginitshele ukuthi ubuhlungu elibuzwayo siyabuzwa njengobuholi benu. Siyazi ukuthi abantu bakwaNongoma ngobuningi babo bavotela ukuthi bafuna ukuphathwa yi-IFP. Abantu bakwaNongoma bakhuluma ngobuningi babo bevotela amawadi ngobuningi bawo futhi ngobukhulu bawo bathi bafuna ukuphathwa yi-IFP la kwaNongoma. Ngifuna ke bo comrade ngoba sifike kini ozihlalo bakwaNongoma sebekhulumile nathi njenge-NEC bezwakalisa ukukhathazeka kwabo ngalesimo sakwaNongoma. Ngifuna ukuthi ke nginikeze isiqiniseko ukuthi ithimba esalikhipha liyokhuluma noyihlalo bakwaNongoma uComrade uMsimang ungomunye waleli thimba elahlangana noyihlalo bakwaNongoma. Lizothi leli thimba kozihlalo siyanizwa futhi ukukhathazeka kwenu siyakwazi ukukhathazeka kwethu. Njengoba ke sifike lapha namhlanje sifuna ukuzonika isiqiniseko ukuthi asizukukuthola ukuphumula ngaphambi kokuba amandla okuphatha umkhandlu waNongoma ubuyele eqenjini le-IFP. Kubeke yinto enhle ukuthi umakoti eZululand azokwemukelwa kwaNongoma. Ukuba namhlanje sizokwemukela labo bafowethu nodadewethu ababe nesibindi nabongamaqhawe ukuthi bethi senze isinqumo ukuthi uma sibuka isakhiwo seZululand sibona iqembu kumele silinikeze amandla yiqembu le-IFP. Ukuthi masibuka isakhiwo somkhanya kude
ekumele solinika amandla iqembu le-IFP ukuba masibuka isakhiwo sasemajuba ngoba khona comrade abasuka ngaphansi kwamajuba district la kulamaqembu esizokwemukela basuka ngaphansi komkhanya kude basuka ngaphansi kweZululand sithi ke kinina bo comrade kusukela namhlanje seningabafowethu impela seningodadewethu impela sesingathi noma sidlukudla sikushiye siphume phandle kuselenini endlini sibuye sikudle ngenxa yokuthi nithathe isinqumo sokuthi namhlanje ngifuna ukuzoba ingxenye yeqembu lenkatha inkululeko angithi ngiyasho ngithi ekugcineni bonke bayobuya bezongena la bayobe sebemukelwa yini ngoba nina nisheshe nabona ukuthi hayi umsindo awusizi umsindo abantu bangakhuluma babangumsindo umsindo awusho lutho kodwa okukhulumayo isense sinemukela ke ngezandla ezifudumele nezimhlophe inhliziyo ukuba nithathe isinqumo emini ilanga libalele bona kukhona lo munye ovamise ukukhuluma ku social media lapha ku Facebook uthi ngibokeni isikhombise ama membership card abo hayi thina sifuna ukubakhombisa all face baba ho njengoba sibabiza ngamagama ukuthi ubuholi bobula amalunga asuka ku-ANC ahola umfowethu umdinisi angahamba kayofuna membership ofuna membership kodwa uface uyaziwa ukuthi lo umholi obehola u-ANC nangu uzokwemukelwa kwiqembu le-IFP nangu umfowethu Nyambozi umthetho usuka lapha emkhanya kude lo munye ovamise ukukhuluma ku Facebook ngwalapha emkhanya kude uyamazi umthetho ukuthi lo yanga isishoshovu somholi we-EFF njengoba sibona kubomvu la amalunga aqavile athi sikhetha ukuzoba ingxenye yeqembu lenkatha inkululeko nangu umfowethu uCebekhulu we-MK Party bangamphika bafuna ukumphika bafuna i-membership yakhe nangu kodwa bayamazi ukuthi ubuholi we-MK Party lo angithi uyabona-ke iqembu le-IFP yikhaya labo bonke abantu futhi asifuni kudaleke ubutha phakathi kwethu nalamaqembu lamalunga asuka kuwo ngoba baningi abasazobalandela abantu banelungelo lokulandela umbono wezombusazwe abawubonayo ukuthi unekusasa ngakho-ke sithi bafowethu nodadewethu insizwa neyintombi zaseningizimu ne-Afrika la kwaNongoma la eZululand njengoba nansi i-NFP
ithe shaye ngezikipa zayo bese kuba ke nenqwaba le engawufakile umfaniswano weIFP amalunga amasha lawa esizokwemukela. Alikho ilunga leIFP elingenaso iskipa seIFP, alikho. Ngakho ke lenqwaba lena engagqoke lutho bathe abanye mangithi naziphi izikipa zethu bathe kade sayilahla leyo nto saklina ngayo phansi ngoba sesehlukana nayo siphume emakhaya sathi sifuna ukubuya sesigqoka umfaniswano omusha omfaniswano weIFP. Ngithi ke egameni leIFP uma sigubha usuku lwenkululeko, uma siqhubeka nokubungaza iminyaka engama-50, sizizwa sinenjabulo echithimayo uma namhlanje sizojoyinwa yilezi inkumbi zamalunga akhetha ukuthi azoba ngamalunga eIFP. Sithi ke wozani na wonke amakhono ama-skills eninawo, ama-capabilities eninawo wokurecruiter amalunga. Wozani nalama-skills nizowasebenzisa ngaphakathi enkatheni. Angeke sifike sinifake emakhabetheni masenifikile. Sizofuna ukufika sinibeke phezu kwetafula ukuthi khanyani njengoba kade nikhanya ngaleya, nikhanyisa iqembu lenkatha yenkululeko ukuze likhanye kakhulu. Bo-comrade amalunga eIFP, ningabe nisabakhumbuze emuva. Angithi niyayibona igagaye enizaziyo beziniphilisa kanzima. Sezenze isinqumo ukuthi umshikashika nomkhankaso sebezowuphusha ngaphakathi enkatheni. Ngakho ke bemukeleni, embrace them. Bavumeleni futhi amakhono namathalente abanawo bawakhombise phakathi kwethu. Iqembu elingamukeli amalunga amasha alikhuni. Lona umgqiqo esesibheke ngawo okhethweni lwangonyaka ozayo, i-local government elections. Kuzofuneka sivale ngehlahla njengoba besuka emkhanya kude, besuka eZululand, besuka eMajuba, kulama district amathathu wasala kancane ukuba sivale ngehlahla ngo-2021. Sabuyisa imikhandla eminingi eyayisisilahlekele. Vele ke umgomo wethu ukuthi ngonyaka ozayo lemkhandlu eyaba imkhandlu esingakwazanga ukuyiwina gelekeqe esiphethe ngama-coalition, sifuna ukuvala ngehlahla kuleyo mkhandlu leyo. Imkhandlu lena esiyiphethe kumanje sesabatshela omeya naba bangofakazi bami, sesayiqeda leyo nkulumo nabo. Ngakho nje imkhandle esiyiphethe akukho ngisho nowodwa okufanele uphunyuke ezandleni zethu, ngoba phela iqiniso abantu bayalazi noma ngabe kungakapheleli abakudinga ngaphansi kwemkhandlu ephethwe inkatha, kodwa bayakwazi ukukhomba ukuthi kwakungekho lokhu
wakungekho lo bayakwazi ukukhomba abantu. Yingakho abantu bekholelwa ukuthi ngisho umuntu engalinyundela kanjani iqembu lenkatha yenkululeko, kodwa malinikezwe ithuba lokuphatha liyawenza umehluko. Ngisho ngaya kuhulumeni omkhulu kwi-GNU ufika ubuka ongqongqoshe nosekela ngqongqoshe baka-IFP, ngisho impumputhe ezwayo ngamadlebe izokutshela ukuthi hayi siyezwa kukhulunywa ngongqongqoshe ubani nobani nosekela ngqongqoshe ubani nobani, ngoba uma i-IFP inikezwe ithuba iyakufeza eyakuthembisa kwimanifesto. Le minyaka emihlanu iyothi phela KwaZulu Natal, ngoba usuku nosuku undunankulu KwaZulu Natal umfowethu uMphemba, usuku nosuku ongqongqoshe baka-IFP, umfundisi uButhelezi, umfundisi uZondi, umama kaMadlopha Mthethwa noMntanenkosi uKhawula babonakala phakathi kwemphakathi beletha isixazululo kubantu baseningizimu neAfrika abahlala KwaZulu Natal. Iminyaka emihlanu iyothi phela siyobe sibamukela ubuthaphuthaphu beza bethi sizoba ingxenye yalomndeni ukulungiselela ukhetho luka-2029 ukuze isifundazwe sakwaZulu Natal sibuyele ngokupheleleyo ngaphansi kwezandla ze-IFP, njengoba sizoqala ngomasipala ngonyaka ozayo. Siyanibukela-ke bo-comrade, o-comrade abavela ngaphansi komzinyathi abakhona la abavela kulamaqembu ezokwemukela, o-comrade abavela ngaphansi kwaseKing Cetshwayo abakhona lana bazobemukela namhlanje ngaphandle kwalama-district amathathu ebese ngiwashilo, senifike ekhaya. Yibani-ke yingxenye yalomndeni omkhulu, balandeli nabanye abangakabi naso isibindi. Akusibo bonke abantu abanamadola aqinile ukuthatha isinqumo sokushiya into okusuyiphila iminyaka eminingi uyoqala entsha. Bambalwa abantu abanesibindi kuyinkulungwane abathi impilo sebeyiphila iminyaka emide. Ya nayo lensizwa lapha phambi kwami, isishoshovu sakwa-ANC. Namhlanje unquma ukuthi hayi ngize enkatheni. Hambani-ke niyobalanda nabanye, nifike nisho ukuthi enkatheni sifikele. Indawo yokuhlala ingasekho nje ehlalweni, kwathiwa sukumani malunga enkatha ndedela amalunga amasha. Nifike nibatshele ukuthi enkatheni sifike semukelwa, kwathiwa amakhono ethu asiwaqhakambise sikhulise iqembu lenkatha yenkululeko. Elikubona kungahambi kahle ningabi ngofela phakathi ngoba niyafika. Mawufuna ukukhula awubenza abantu babezimungulu, uyubenze bakhulume kodwa baqhamuke nesixazululo ukuthi nakhe sibone ukuthi kuleli qembu akuhambi kahle. Uyazi uma ningasebenzisa lelisu kunganisukumisa nindizele phezulu futhi sohamba silanda abanye
sizosho ukuthi sisekhaya la esikhona ngisho sibeka imbono iyalalelwa ibisi yathathwa imbono yethu ise umphakathi phambili ngoba iqembu lezombusazwe ubukhona balo ukwenza ngcono inhlalo yabantu. Iqembu lezombusazwe alikhonela ukuba khona ukuba nje lizofaka ikipa, kufuneka lingenele ukhetho, liwine ukhetho, libe kuhulumeni bese lezinhlalo yabantu iba ngcono. Asinawo amahloni ukuvuma ukuthi izidingo zentuthuko azikapheleli kubantu bakithi, kodwa siyazibophezela ukuthi unyaka nonyaka uma kwenziwa ibudget komasipala esibaphethe izidingo nqangi, amanzi, imigwaqo engena emakhaya, ukuxhumana nohulumeni wesifundazwe nohulumeni kazwelonke, lokhu okungaphezu kwamandla kamasipala sikunxenxe kufike masinyane kubantu bakithi. Ngingomunye wabantu ohlala emakhaya, ngihlala nje emakhaya impela emakhaya, futhi bangazi ke bonke labaholi nabafikayo bangazi ngihlala emakhaya. Kodwa into engijabulisayo emakhaya engihleli kuwo ukuthi amanzi akhona ngasekhaya, ugesi ukhona, izindlu zesibonelelo sikahulumeni zikhona. Angithi-ke ngizakuyo ukuthi anginazo, kodwa nangakithi umgwaqo awukabi sezingeni engifisa ukuthi ngabe ngabukulo kubantu bangakithi, kodwa ngiyakwazi ukubala okunye. Angithi uyabona nje lo comrade othi izindlu asinazo, kodwa uyakhanya ugesi. Uma ungakafiki ekhaya ukhona uzokwazi ukukhomba ukuthi hayi akubi mnyama bhuqe ebusuku. Angithi phela yiyo le intuthuko iyofika isigaba ngesigaba ilandelana. Uyabona nje amakhansela ethu ela, futhi kungijabulisile-ke mashobane ngoba ngokobuningi babantu abathi asinakho uyezwa ukuthi ababaningi, kodwa bakhona bona. Nangu nomama laphana uneka izandla uthi nami mntanami anginakho, indlu anginayo. Yikho kanye-ke lokhu esizibophezela kukho ukuthi njengoba kukhula iqembu lenkatha ngamandla lizophatha komasipala ngokupheleleyo, liphathe kwisifundazwe ngo-2029 ngokupheleleyo. Ekugcineni iningizimu le-Afrika iyoholwa yiqembu le-IFP. Ngiyazi khona laba abangezwa othi uma ukhuluma bavala umqondo, bavala amadlebe. Ekugcineni, angithi namhlanje, ngithi ekugcineni ngoba the end will come. Abantu baseningizimu ne-Afrika unyaka nonyaka bazolandela ezinyathelweni zalezi insizwa neyintombi ezithe sikhethe kuyolandela iqembu le-IFP. Zizobuyela emuva lezi insizwa ziyolanda abanye, siyolokhu sibalanda ngamunye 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 ngamunye. Ekugcineni iqembu eliyogcina liyizwi labantu baseningizimu ne-Afrika yiqembu abantu abanquma ukuthi bazongena kulo namhlanje kulama district esisuka kuwona. Ngifisa ukuthi-ke bocomrade umkhankaso omkhulu ususukile wokhetho lwangonyaka ozayo lo masipala. Asambe
siyoncenca wonke umuntu sifike sivumelane naye ukuthi kukhona esingakakwazi ukukwenza kodwa unyaka nonyaka kukhona umehluko esikwazi ukwenza ngomasipala esibaphethe niyobabalela eduze izinto abakwazi ukuyibona ngamehlo phambi kwabo ngoba yikho indawo ekumasipala ophethwe inkatha engathi akukaze kwenzeke lutho kuphela abantu bazothi ezintweni ezilishumi kuyisithupha kuphela kwenzekile kusaselo kune njengoba isikhathi siqhubeka ke sibheke phambili sizobe siqondana ngqo nalokhu okusilele ngemuva ukuba abantu bakithi bakwazi ukuba ekugcineni bethi impela uma sigubha usuku lwenkululeko wakungenjena ngo-1994 kodwa namhlanje nathi sizizwa impela sikhululekile ezweni lakithi sibonga kakhulu ke bocomrade ngesibindi enisithathileyo ukuba nizokhulisa umndeni weqembu lenkatha yenkululeko siyazi nisazosolwa nisazonikezwa amagama kodwa mawenza into elungileyo ngisho umuntu engathini iqiniso lisana limile ukuthi wenza into elungileyo ngesikhathi usuyinikeza ithuba lokubuka ukuthi iliphi iqembu esingangena kulo bese senza inhlalo yabantu ibe ngcono makhansela ethu bomeya bethu lesi sinqumo esenziwa yilaba bantu bosomlomo bethu Bungane lesi sinqumo esenziwa yilaba bantu ingenxa yokuthi kukhona ithemba abanalo bebengeke basuke entweni abathi siyibona izokwazi ukwenza impilo yabantu bakithi bengcono bebengeke kodwa basuswa ukuthi sesibukile sabona abantu balakwa Nongoma ngiyabonga amalungu eNFP akhetha ukuthi azojoyina iqembu leIFP nizovumelana nami ukuthi selokhu kwashintsha ukuphathwa kahulumeni okaNongoma kwamasipala akukaze kube khona uzinzo nokuthula angigceki ngikhuluma nje into eyiyo akukaze kuphethe iIFP kuboshwe meya kuboshwe wonke umuntu osesikhundleni obuso bomkhandlu akukaze kwenzeka yabona ke laba bantu ke ngithi ke baholi bami ngisho emkhandlwini enisuka kuyo baningi abafisa ukwenza njengalaba bazogugumezelwa ukubona inhlansi yempilo engcono ngaphansi kweIFP ikhanya usuku ngosuku ngenxa yemisebenzi eniyenza egameni lo masipala enibaphethe egameni lemphakathi yakithi ngithi ke bafowethu nodadewethu nemukelekile ekhaya sinifisela inhlalo enhle nina besilisa senizobona intombi nikhululeke cha angithi ngikhuluma nalaba abangakagana ukuthi nifike emndenini kunezingane zamantombazane esifuna ukuthi zakhe imndeni ikhulu nani bodadewethu uyabona phela benibekwe nokwesaba ukuthi kuyothiwani sengibonakala sengikwelinye iqembu nifike emndenini onezinsizwa ngakho
ngakho ke sinifisela ukuthi njengoba senifikile ekhaya ningavumi kodwa ukuba kukipitwe ngani. Okhulumisayo nithi hambe yovela ekhaya. Mina kangisena nkinga ukuba ingxenye yomndeni wenkatha ngoba sengikhetha ukuthi ngizokhulisa inkatha kodwa hamba uyovela ekhaya. Siyabonga kakhulu ukuba nithatha lesi sibindi ukuba nizoba ingxenye yeqembu lenkatha yenkululeko. Asiyise ke phambili izwe lakithi. Asiyise phambili izidingo zabantu baseningizimu neAfrika. Hambani niyovukuza abanye ukuthi lona umkhankaso wokwakha imiphakathi engcono. Uma sesiyokhethweni siqinisekise ngomasipala abazoba yizwi labantu nabangezukuhambela ekudeni mhla kunenkinga bangayi kovela kubantu. Phambili ne-IFP, phambili ngoba IFP ngoba tata IFP tata phila njalo shenge phila njalo. Sasingahlala phansi bo comrade. Ngicabanga ukuthi ke umphathi ohlelo uzosilawula ngenxa yokuthi sibaningi kakhulu ukuze kungabikho isibhudubudu. Mhlawumbe nisosebenzisa indawo engaphesheya uzosilawula umphathi ohlelo ukuthi sizokwenza njani ukusuka la ukuze sikwazi ukuthi sinemukele ngendlela efanelekile ukukhombisa ukuthi inhliziyo zethu zijabule kanjani ukuba nizoba ingxenye yomndeni wethu. Siyabonga kakhulu. Please,